Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ngiyabingelela eNingizimu Afrika enhla nasezantsi, ngibingelela omama, ngibingelela obaba, ngibingelela okhulu, ngibingelela ogogo, ngibingelela amakhehla nezalukwazi zami nonke. Nibingelelwa uDr. Siphikeleli osuka endaweni yaseMahlabathini. uDr. Siphikeleli osebenza umsebenzi wedlozi, osebenza ngabantu, wathwasela khona endaweni yaseMahlabathini, waphinde wathola isibusiso futhi wasebenzela khona endaweni yaseMahlabathini. uDr. Siphikeleli uyisangoma, uDr. Siphikeleli uba umthandazi, uDr. Siphikeleli uyinyanga. Kahle kahle ngakuthola kwakuningi noma ngaphiwa kwakuningi engafumbathiswa khona. Abaningi baye bathi ngiyexubi ngoba akukho la ungasizakali khona. Mawunenkinga ezithunyweni, mawunenkinga ezidalweni, mangabe unenkinga empilweni, akukho la ungasizakali khona. uDr. Siphikeleli usendaweni yaseMahlabathini, amahlabathi aseverelemu. Mangabe ufika eGlobal usuke usukhona ekhaya. uDr. Siphikeleli usebenza ngabantu, izinto esizisebenzisayo noma izinto esisebenzela phezu kwazo phakathi kwekhaya. Sivula inhlanhla yomuntu, simbule mawukuthi wazalwa wembethe, siphinde silungise nomsamo wakho mangabe kuwukuthi woneka noma kuney'nsebenzo noma kunomdliwa noma kunamanzi amnyama ahamba sayaphehlwa ekhaya. Umsamo kumgogodla womuntu, umsamo futhi ukuphila komuntu. Ingakho ngiyale ngikucabange noma ngikuprefer ukuthi mangabe kuwukuthi siyaqala, asiqale sike sibheke, sithole ukuthi inkinga yakhe ikuphi, bese sikwazi ukuthi silungise. Kungewona-ke wodwa umsamo, noma ungathiwa wazalwa wembethe, siyakwazi futhi ukungibulela ingubo. Nenkinga yesithunywa siyakiza futhi emanzini siyoqaqa isithunywa sakho, mhlambe seminyaka, mhlambe wahamba wayosilungisa sikhulumi. Kodwa mangabe kuwukuthi uyafika kaDr. Siphikeleli uyakwazi ukuthi isithunywa sakhe siqaqe sikhulume, siphinde futhi sitshele indaba. Bese kuzothi lokuqiniswa mangabe kuwukuthi unezitha ekhaya, mhlawumbe akumile kahle, abantu banimise kabi, kunabantu abakulandelayo empilweni, kunezibhamu ezibuzwa phezu kwakho, kunemmese elokhu iphonswa phezu kwempilo yakho abakufungela ngayo ukuthi kumele wenze. uDr. Siphikeleli uyakwazi ukukulapha lokho, ngikunqobele lezo zinto. Bese kuzoba ingaphakathi lomuntu, ukudila nengaphakathi lomuntu. uDr. Siphikeleli uyakwazi ukuthi ekhiphe idliso mangabe kuwukuthi wadliswa noma unesilwane esikudlisayo noma unedliso lasekhaya, ngoba kuyenzeka kube khona amadliso asemakhaya esikhula nawe ngaphakathi. uDr. Siphikeleli uyakwazi ukukulapha lokho, uyakwazi ukukuphilisa kuleyo nkinga, uphalaze ulibone lelo dliso lelo ngawakho amehlo, bese wazisa nabanye futhi abantu ubone ukuphila. Bese kuzothi uyakwazi nokuqinisa imoto, mawukuthi unemoto esikhathini samanje ngoba isimo singasihle, uyakwazi ukuqinisela uDr. Siphikeleli imoto futhi. Bese kuzothi noma kungathiwa izinto zakho ivalekile, isemsebenzini, inhlanhla uyibona, imali uyayithola kodwa futhi ayihlali esandleni, uDr. Siphikeleli uyakwazi ukuthi ekulekelele ikwazi ukuthi ibambeke leyo mali leyo. Bese kuzoba izitha-ke ezisemagcekeni asemakhaya ethu esihlala bona la okumsuka khona wempilo zethu. Nakhona siyakwazi ukuhamba sesifinyelele khona, silungise igceke, silungise ngendlela efanele. Kodwa soqale sizwe kubantu abadala ukuthi bona bathini, kumele senze njani, ngoba kuyale kusiza isikhathi esiningi ukuthi sizwe kubona ngoba ibona abanikazi bomsebenzi. Bese kuzoba ukwembula mangabe kuwukuthi wazalwa wembethe, ngoba nakho ukwembula kuphinde futhi kube inkinga noma kuphinde kuhluphe empilweni, kuphinde kukuvalela izinto futhi. Siyakwazi ukumbula mangabe kuwukuthi wazalwa wembethe, imbula ingubo yakho ikwazi ukuthi kusebenzele inhlanhla yakho, ibuye izoba inhlanhla yakho. Bese kuzoba amanzi amnyama, okuyiyona nto efika bese iyashaya noma ibe ukhiye empilweni zethu noma elimaza iy'mpilo zethu kakhulu. Futhi nayo siyakwazi ukuwavala amanzi amnyama kaDr. Siphikeleli. uDr. Siphikeleli uba nababhodlela alisebenzisayo lenhlanhla ekuthiwa isiphikeleli elikhona lapha ekhaya, elikwazi ukuvula inhlanhla, elikwazi ukunqoba izitha, elikwazi ukulekelela ngisho kulaba abagembulayo. Mangabe kuwukuthi usebenzisa Hollywood, ibhola nani nani, uyakwazi ukuthi uDr. Siphikeleli lelo bhodlela likuvulele inhlanhla, ukwazi ukuthi uphume phambili.
kulokho osuke ufisa ukuthi uphume phambili khona, bese lizokuvulela inhlanhla liphinde lizokuthukusa naseyitheni, noma ngathiwa khona amaphoyisa noma ngathiwa khona izimpi ohlangabezana nazo, liyakwazi futhi ukuthi linqobele likulwele. Mangabe ulivulile walikhulumisa bese watshela ukuthi akwenzekeni, kwenzeka leyo nto leyo. uDr Siphikeleli ephinde ezoba nezimbiza ezikhona ekhaya ezisiza kakhulu emzimbeni womuntu, zidila nengaphakathi, ziyahlanza, ziyahlambulula, zivusa amasosha emzimbeni wakho, ziyawuqinisa nomzimba ngendlela efanele. Amajoyinti sikakhulukazi laba abanoshukela, abanezifo esegazini, iyakwazi ukuthi kulekelele futhi nakhona ilwisane nalezo zinto lezi egazini. Iphinde futhi izoklina isinye kubantu besilisa, lethuta lakho, iphinde izoklina isinye sakho futhi, noma ngathiwa kunento thizeni owayithola noma owayeqa noma owayithola kumuntu, iyakwazi ukuthi iphume ngaleso sikhathi, uyayichama iphume, iyanqoba ngaphakathi izinto eziningi. Bese kuzoba khona imfihlo yomama, nayo futhi kusayimbiza yabantu besifazane leyo yokuklina, ikhipha amanzi ashisayo esimyeni, iqeda nanomchamo onukayo ongemuhle kahle, nalamanzi awuketshezi abasesimyeni futhi, noma ngathiwa wabeletha kodwa wathi mangabe ubeletha abakuhlinza uphela ngaphakathi, lasala lawo mahlwele lawo ngaphakathi, uyakwazi futhi ukusizakala nakhona liklineke ulibone liphuma. Bese kuzoba intelezi yezitha ekhona laphana ekhaya, nayo futhi iyasiza kakhulu ezitheni, iyasiza kakhulu ezimpini osuke ubhekene nazo empilweni. uDr Siphikeleli usebenzele endaweni yasemahlabathini. Mangabe ufisa noma unesifiso sokuthi usondele phakathi kwekhaya, kunezinamba esiyale sisebenzise. Kukhona inamba yokubhuka mangabe ukuthi uyeza ngesimo sokuba baningi babantu, uyabhuka kuyona. Kuzoba khona inamba engitholakala kuyona futhi efonini, uyafona noma ngathiwa kunini. Le ebhukwa kuyona ngizocela ukuyibiza, ithi 082 bese ithi 6219003, 082 6219000, bese kuzoba u3 egcineni eyokubhuka. Leyo namba leyo ungafona noma inini kuyona, noma ngathi ufisa ukuthola imbiza, noma ngathiwa kunezinto ofisa ukuyithola zakho uDr Siphikeleli, ngoba kunanezinto zabantu besifazane ezikwazi ukuthi ngaphakathi umuntu zimenze eshise, ezikwenza ube nogazi kumuntu othandana nayo, nezikwenza ukuthi nihlale ngaso sonke isikhathi uthando lweni lubambekile nindawonye. Mangabe ukuthi uyakufisa, uyakwazi ukufonela lo namba ubuze kuyona ukuthi ungakuthola kanjani, uzobe usuyaleleka ngendlela okuyiyona. Bese kuzoba ilena ethi 068 ithi 1142043, 068 1142043. Inamba kaDr Siphikeleli uyatholakala kuyona nayo futhi noma inini mangabe ufisa usizo. uDr Siphikeleli uyahlola nasefonini. Mangabe sihlola efonini kuyale kubo 300, mangabe sesifika ekhaya kuyale kubo 250. uDr Siphikeleli insuku zonke, noma ungafona mangabe unesifiso sokuhlolelwa, sobe sesikulungisela sikutshela ukuthi isikhatsini ozokwazi ukuthi uhloleleke ngaso. Nakhona ekhaya futhi utholakala insuku zonke esontweni, akukho la angatholakali khona. Ukubhuka esicelayo bese uphinde usondele futhi phakathi kwekhaya. Ngiyabonga kakhulu.